igqigqigqi yaqala yagqilaza lento khakha yakhathaza lento. My name is King Ash, umfana kaKhuza waphansi esho bafethu bafethu. Sanibonani. Ngicela subscribe Ashu TV. Uthi nje Ashu TV bese ucofa lapha subscribe lapho. Bafethu niyazi nani bafethu i-channel yeni le enika izindaba ezitrendayo isikakhulukazi ku-Facebook bafethu nezitrendayo emhlabeni jikelele kwezikaqeda isizungu kwezobumnandi bafethu. Asikhuluma indaba zapolitiki singathuka singena nje kodwa nje khona izindaba zobumnandi bafethu ama-celebrity bafethu sikuthulela indaba zinjengoba zinjalo bafethu. So kwakho uthona uthi subscribe lapha ukuze ukwazi ukuthi uyithole zishisa. Yo mfethu, yayisusa inkulumo intombazane. Hayi le ngane iyahlupha le ayahlupha le ngane le. Hayi bafethu ishita nje ngane ihlupha nje lo mlo. Mampintsha shimara hayi ushita nje into ehlupha nje. Apho somuntu uyakususa ukukhuluma mfethu akafuni uthula lezweni bafethu. Simzwe ethi password seyithole ipassword amampintsha. Uthi usededele ivideo ke manje. Le video leni iboniso ilento zana amakhamera footage yamakhamera ngento asemzini wabo uyabona amampintsha lapha vele kule ntombazane ethi manqa and na intombazane iyabonakala igcoba into esicabheni asazi igcobani noma iyathakathi iyaloya ngokwakho uBabes ubona ngathi iyaloya bafethu ayikhale nama video bafethu ngaloko ngilanda kakhulu ngaze ngiqedisha le bye mncwa kaMampintsha ngithakathi 2018. They didn't know ukuthi nginama-camera in my house. Ngubani ngegcotshwa. Ikhokhe lozokhokho vula. Abamagijima emaphasage bukani. Bengazi. Ugcoba nje la. Hayi bafethu. Shut down. Ikhokhe boli. Hayi bo. KaMampintsha. Boza phela. Ngiqala ukubona showcase ujabulela kanje.